bonke abangcwele yabingelela namhlanje ekseni nje ngelanga la ngesabatha mhla ka-13 isabatha elihle lenkosi yethu enhle enguJesu. Sifunda ke isifundo njengoba siyaye sibe nazo ithuba noma kungelula abafowethu mningi imisebenzi eminye umuntu ayibukile nabhekene nayo, kodwa ngiyakuzama nje ukuzipha ithuba sibone isifundo sethu kule nkundla esisibuka kuyona namhlanje. Sibuka ke isigaba esimnandi esikhuluma ngomthetho nomusa, njalo yokubalansiswa ngayo ukuthi kahle kahle kuxabene angakanani. Zikhona ke ihlobo zethu kwezenkolo yobuKristu eyifuna ukuhlukanisa umthetho nomusa kube sengathi izinto ezizitha. Lelo iphutha lokaqondi umbhalo, kodwa umuntu ofunda kahle umbhalo uyazi ukuthi umthetho nomusa bheka ithupha ezingayekho egwayini, kodwa nje kusondelene kakhulu. Ake sikhuleke. Baba wethu olungileyo, oyiswe inkosi yethu engcwele uJesu, namhlanje isabatha sasondela kuwe, wena nkosi yezizwe zonke, wena nkosi yamakhosi nombuso wababusi. Sicela nkosi uzube nathi ekseni njena uma siphenya izwi lakho ngesifundo sesikolo sesabatha, sikwazi ukuqonda umbaba okuqondileyo ngesifundo. Sicela nkosi noma sesigoqa nje kodwa kuzwakala besithini isifundo ngoJesu yakhuleka kuze kube phakade. Amen. Uma sifakala izibuko lendaba ngoba ibaluleke kakhulu bazalwane, siyafumana nje indimana yekhanda kwabaseGalatia 2:21 Testament elisha ke leli la ethi khona uPaul, angibeki eceleni umusa kaNkulunkulu ngokuba uma ukulunga kuza ngomthetho uKristu wafela ize. Mhlawumbe enye amavesi engadinga ukuthi ke siyicwaninge ngesinye isikhathi, kodwa nje ngokuyifinqa bazalwane, uJesu Kristu uye olungisisayo, hayi umthetho. Asifanelekile ngokwethu phambi kaNkulunkulu, ukulunga kwethu akukhona okwenza sibe bahle phambi kaThixo, kodwa ukulunga kaKristu ikona okwenza ubuhle kithina. Ayibuseke inkosi amazwi afunda manje ngenxa yegama likaJesu. Uma sibheka ke lapha bathandekayo, siyathola ukuthi amaKristu amaningi ke amabandla amaningi amaKristu ayakhuluma ngomthetho nomusa, aqonde ke futhi ubudlelwano phakathi kwalokhu okubili. Umthetho ke uyiqophelo lobungcwele nokulunga kaNkulunkulu. Ukweqa umthetho wakhe uNkulunkulu kuyisono, njengoba esho uJohn ukuqala 3 uverse 4. Abesithi ke ngenxa yokweqa umthetho kaNkulunkulu, umbhalo ke bese uthi thina ke sesiboshiwe ngaphansi kwesono. uGalatia 3:22 loyo bese kuvela ukuthi kungumsa kaNkulunkulu kuphela siyasindiswa. Ithi ke ngokuba ngomusa senisindisiwe ngokukholwa, kungekona okwenu kodwa isipho sikaNkulunkulu. AbaseEfesu 2:8. Ngeke ngathola ke nje la ukuthi uma kucaciswa indaba la kuvela ukuthi nanxa sikhuluma ngomthetho kaNkulunkulu iyonke, kodwa makufika lapha esabatheni kuthanda ukuba kube nemininingwane ethanda ukweluleka. Uma ubuka nje imali 10 eminye ivesi elodwa, kodwa makufika esabatheni uverse 8, verse 9, verse 10 and verse 11 kunama details acacisa kabanzi ukuthi kungani uNkulunkulu ebiza bakho ukuthi baligcine ngcwele usuku lwesabatha. Uyakuveza ukuthi uqala uNkulunkulu waphumula kweyakhe imisebenzi, nabo baphumule kweyabo konke okunye okukhona ngaphansi kwabantu ababaphathi bekhaya in particular. And then bese kuvela kuDuteronomy ukuthi ngenxa yokukhishwa Deuteronomy 5:5, ngenxa yokukhishwa uNkulunkulu ezweni laseGibhithe kumele baligcine usuku lwesabatha. Ngamanye amazwi babengaligcini phansi kokugqila, sebekhululiwe ke manje isabatha lilethwe inkululeko eqinisweni.
freedom first, and then because of the freedom of being liberated from ubugqila, now we can observe the Sabbath. Leyo nto ke engifumana lapha thina ingebalekile. Ngakho ke ngibona izinto ezu3 nje mangidlule masishanela. Okokuqala ngibona isono, phula umthetho kaNkulunkulu. Okwesibili ngibona usiniso ngomusa. Then ke okunye ke ngitholayo la ukuthi labo bantu ke abachitha isabatha banezaba ezinteke weak what you call excuses, ubuthakathaka nje bento abayishoyo mabechitha usuku lwesabatha. Ngamanye amagama akukho lutho lombhalo olungathi luyisubstantiate lento abazama ukuyenza. Ngakho ke kukonke ke bakithi uDeuteronomy uyakwazi ukukhuluma ke nathi ngobudlelwano obukhona phakathi komthetho kanye nomusa. Ke sibone masiqhubekela phambili lapha sela ngemithetho ke yasezulwini. Le mithetho yasezulwini bazalwane bami, imithetho kaNkulunkulu lena iyona kanye lengcwele, ayiyona ezilwane amakhangaroo noma yini enye, kodwa ngiyingelosi nabantu, ingelosi ezulwini, abantu emhlabeni. Kungani? Ingoba ingelosi kanye nabantu kungama moral beings, kwakhiwe ngengqondo kaNkulunkulu noma umfanekiso kaNkulunkulu. Kuyakwazi ukusicabangela nokuyikhethela. Ukhetha ke ikona okubalekile ngoba uThixo ubeka umthetho wakhe, uma ugcina athi uNkulunkulu yes my son, uma wephula athi uNkulunkulu abhekisa phansi isithupha ngoba wenza okubi kuye okunomphumela ke ongemuhle ekugcineni. Lapha ke ngoba siyafika ke nje uthandekayo, kuvela ukuthi ke uSathane waba ke le ndoda eyisiphukuphuku lapha Exodus Ezekiel 28 verse 15 and 16, wawa ngoba esengcolile futhi wona kuNkulunkulu wayeselahlwa ke endaweni yasezulwini la lento esikhuluma ngayo kona nesono kungahlali khona. Engithole kucaca ke kakhulu kimi ukuthi siyakuthini na umthetho uyisono qha nakanye. Bengazanga ukuthi bengeke ngazi lutho ngokuthi umthetho awuhambisani nokufisa. Uma umthetho ungashongo ukuthi ungafisi, ushilowo magama uPaul awashoyo kuBaseroma 7 verse 7. Le verse icacile njengoba icacile nje isobalithe nje bathandekayo, ungayilahla nje wena ngoba umuntu. Lilonke ke igama sigoqa ngokuthi njena okaNkulunkulu uhulumeni ubusa ngomthetho wakhe oyishumi la emhlabeni nasekhaya futhi ezulwini. Umama wayethi ke uma echaza encwadini ethi ke thoughts from the mouth of blessings, ikhasi 9, uthi lapha ke kaNkulunkulu intando igcizelelwe emthethweni wakhe ongcwele. Ngamanye amagama i-10 commandments expresses the will of God. Nanso into ebalulekileyo la esiyitholayo. Nomgomo okumele siphile ngawo okumgomo kaNkulunkulu wasezulwini. uNkulunkulu khona laphana ezulwini uyabonakala ukuthi uNkulunkulu onolwazi olukhulu futhi oluphakeme kakhulu. Ulwazi lwakhe uNkulunkulu analo. Ithi lapha ke izwe noma umhlaba akusho lutho. uNkulunkulu wenze nje idalwa ezimele sicabange ngamanye amagama. Ngakho ke zimele ukugcina umthetho yakhe okuyiyona elawula uhulumeni kaNkulunkulu, okuthi ukweqa umthetho kaNkulunkulu bese umuntu ona noma ezulwini noma ke emhlabeni. Lokho esikufumanayo lapha okusemqoka kakhulu. Nanokuthi ke okaNkulunkulu umthetho ke bazalwane iwona okwazi ukwehlukanisa ke ukuthi nasi isono nakho okulungile. Uma umthetho kaNkulunkulu ungekho kukhona ke lo chaos, asikwazi nokubona ukuthi yini enhle nokuthi yini suke ingeyinhle. Uma sibheka lapha namthetho uDeuteronomy siyafumana ukuthi uvela umthetho kaNkulunkulu ngendlela eyiningi ukuthi ubeke phambi kwaIsrayeli kuba bagcine amazwi omthetho kaNkulunkulu, bafunde kumesaba uJehova. Lawo mazwi ke ayaphinda ke encwadini eziningi la isifundo sethu esizibalayo. Mhlawumbe ngibale izimbala Deuteronomy 4 verse 44 and 17 verse 19, 28 verse 58,
30 verse 10, 31 verse 12, 32 verse 46, and 33 verse 2. Lawo mavesi nje masogoqa onke aphethe leyo ndawana nje ukuthi ukaThixo umthetho kumele ugcinwe uhlonishwe njengoba uNkulunkulu ewushilo. Eqhubeleni kwethu phambili ngemithetho kaNkulunkulu esikhuluma lapha ke kuDeuteronomy sola izinto ezithu kuDeuteronomy usibekela ke isifundo esikhulu somusa nomthetho noma umthetho nomusa la ethi khona ngomusa siyahlengwa senzele lokho ebesingekwenze thina ngokwethu njengoba kwenzeka ngamaIsraeli asendulo kuba akwazi ukuphunyuka ke eGibhithe bebekwazi ukuyikhipha bona ngokwabo. We all know that. And then ke futhi ke bese kuthi ngokusabela kwethu ke nathi sigcina umthetho kaNkulunkulu okuyona ke esingathi ikulalela uNkulunkulu abona ngakho ukuthi siyamlalela kusukela ke lapha nekweni kaAdam khambe njalo kuzokufike ke einsukwini zokuhlupheka nophawu lwesilo abantu bakaNkulunkulu bazobonakala ngokugcimela kaNkulunkulu kanye nokukholwa kukaJesu. Ileyo nto ke ezobe iwuphawu lokuthi ke laba bakaNkulunkulu gcimela kaNkulunkulu banenkolo kaJesu. Bese kuqhutshekwa ke lapha ke indaba ithi ke uNkulunkulu ke ubudlelwane bakhe ke nabantu bakhe bonakala ke ngawo ke umthetho nomusa ngoba emseni siyaxoxela izono zethu okweqa umthetho kaNkulunkulu kanti futhi emseni sinikezwa namandla okuhlonipha umthetho kaNkulunkulu siwulalele lokho kuqubuka noma kuvuka ke kithina ngenxa yobudlelwano esinabo noNkulunkulu nesivumelwano esikhona phakathi kwethu noNkulunkulu. Kukhona ke igama lesHebheru ke lapha ke okuthiwa ke letov lak la nje kuthiwa khona yenza lezi zinto noma gcina lezi zinto kube kuhle kuwe, keep these things for your good. Ileyo ndawana nje ebekwayo la ukuthi nje uNkulunkulu uthi asigcine lokho okuyintando yakhe umthetho wakhe phela bese kuba kuhle kuthina. Kuyavela ke ukuthi abanye bacabanga ukuthi uThixo weTestament endala uNkulunkulu ononya ophindiselayo ongafani noJesu eTestament Elisha. Kodwa siyathola thina masifundo ukuthi kona mabili amaTestamente uJehova uvela ewuThixo onomusa enzela abantwana bakhe umusa abayizinkulungwane abamthanda begcina imiyalo yakhe njengoba esho lapha Exodus isahluko 20 kanye futhi eDeuteronomy isahluko sesihlanu. Kafushane nje uNkulunkulu la uyabonisa ukuthi ukulunga kwakhe kuyefana njengoba kwakukhona endulo namanje futhi kusesekhona. Ileyo nto uNkulunkulu ayishoyo ke nokuthi kuMoses umtshelile ukuthi akaphinde futhi eqophe amanye amatshe eze nayo entabeni azobhala kabusha imiyalo yakhe eDeuteronomy 10 1-15 ngoba yayisiphukile ukuqala ngesikhathi amaIsraeli enza lokho okungekuhle phambi kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi bonke abamthandayo yena abahamba ngendlela zakhe bagcina izwi lakhe bagcina imithetho yakhe lokho kukhomba khona ukuthi ke benza lokho bese kuba kuhle ke kubonaka. Ngithe mangifunda ngathola ukuthi uyazi ugcina umthetho kaNkulunkulu ubuhle bakho bona nembezo nokuthula omsulwa alikulahli icala uma wazi ukuthi awukho umthetho unyethele ngeenyawo. Break the law uzothola unenkinga lapha kunembeza ungenakho ukuthula kanti uma uThixo uhloniphile unembeza wakho nawo awukushayi ngalutho noma bekukhuluma kabi abantu awunankinga obuyazi weze kahle phambi kaNkulunkulu. Kuphinde kube khona ke futhi ukunyeke ubuhlobo noNkulunkulu buvela lapha ekutheni sigcina imithetho yakhe ngoba phela itshengisa isisi ngabantwana kuye ubaba kithina futhi singane ehloniphayo hayi ingane ngamahlongandlela. Ngeke ngajabula mangithola isigaba esithi ubugqila eGibhithe la ngicabanga khona nje ukuthi iminyaka yo430 bazalwane ephansi kwencindezi amaHebheru mide nokho kodwa ke gcineni uThixo bakhululile. Uma ngibheka inkululeko yabo angiyiboni i-only physical, ngibona igcwele nje kuyingathi holistic freedom liberation Jehova abanikeza yona efaka phakathi yebo inyama isikhululekile egqilazweni kanti futhi nomqondo awusaphethwe ukuhlala kwesaba ngoba uyashaya uyathethiswa uphethwe kabi uzisa umsebenzi engapheki kwakho enasazi nokukhonza uNkulunkulu. Inkululeko yabo yaba futhi spiritual yaba futhi emotional yagcwala nje inkululeko uma ngabe bekhulula lapha yana ke eGibhithe. Ilokho ke engikucoshile lapha abazalwane. Ubugqila ke buqhamba noma ngayiphi indlela kufuneka sikube ngabantu abakhululekile ubugqila kuba bungabasasikhathazake. Then sithola ke la ukuthi
kukhona indaba uMose ayikhulumayo uma ekhuluma ngemithetho eyishumi okuyona ewumthombo wesivumelwano phakathi kwethu noYahwe, igama likaNkulunkulu lelo abizwa ngalo ngesiHebheru. Siyathola ke ukuthi ivesi lika-10 uthi uNkulunkulu ngibezela umusa abayizinkulungwane begcina imiyalo yami, labo ke ngizela umusa ke sho ngamanye amagama sesibona yona ke indaba yebalance phakathi kwe-law and grace, ukuthi there is law, there is grace. Those who keep the law uNkulunkulu bezela umusa, and kungumusa bagcina ini ikaNkulunkulu imithetho. La sithola khona ke nje kafishane ukuthi uNkulunkulu esikhumbuza ngokugcinwa ngcwele kosuku lweSabatha, aphinde futhi asikhombisa ukuthi uyena kuphela umhlengi wethu, akakho omunye. Uma sibona nje iSabatha sibona umhlengi kuNkulunkulu, uma sibona futhi iSabatha sibona umdali kulona futhi ilanga la ngeSabatha. Two things, redemption and creation, kuyaqhama ukuthi geleke uma ngabe kufika ke usuku lweSabatha. Lapha ke kuMateyu 18:21-35 uJesu ukhuluma indaba yomuntu owayikweleta inkosi, waxolelwa yena elingaka icala. Waphuma lapho baba umuntu ngobhongwane engamkweleta nento engakanani. Kwezwakala inkosini ukuthi hayibo lo muntu oxolelweyo akaxolelanga yena, wafaka phakathi ejele waqunywa lapho isikhathi eside. Indaba nje esibona uJesu ayikhulumayo iyokuthi ake sifune lokho esikwenza kwabanye abantu beyinto esithanda nathi yenziwe kuthini, noma asenze kubantu lokho esifisa ukuba kwenzeke kithi. Yileyo nto uNkulunkulu ayishoyo. Uma unenzondo kungakwethusi ukuba uzondwe ngabantu. Uma unenhliziyo embi kungathuki abantu bephatha ngendlela enjalo nabo. Uma ngabe ubacwasa nje abantu ungathuki babecwasa nabo futhi. Lezo zinto ke ezibalekile uJehova afuna siyibuke namhlanje. Okunye ke lapha ke uthi uNkulunkulu kungekhona ukulunga kwenu. Lapha solileke ukuthi amaIsrayeli angene ezweni lesithembiso hayi ngoba ilungile, ayemabi kakhulu, futhi uJehova uzowakhumbuza ukuthi nina nanentamo ebukhuni yonke into abakubayenza abakhumbuze, kodwa uNkulunkulu ngamanye amagama ngomsa wami ngiyanifaka lapha ezweni lesithembiso hayi ngoba nifanelekile. uNkulunkulu ofanelekileyo, nina anifanelekile, kodwa umsa kaNkulunkulu wenele uba nibabi ninjena niyodla izwe lesithembiso. Sengathi uNkulunkulu nami angihawukele, ngiyazi ukuthi ngimubi, ngicela ukukhululeka nami kwelami bakithi iGibhithe. Awusele ngihlupha isikhathi eside, ake ngikhululeke bakithi. Jehova wenza umusa even though ngingenzi kahle phambi kwakho, lento engicelayo nami kuNkulunkulu. uJehova kubanikezileke ukuphumula mabengene ezweni lesithembiso njengoba sengishilo, hayi ngokulunga kwabo kodwa ngokulunga kwabani kaNkulunkulu. Lapha solokuthi nje ke ngokufushane ke nanxa bebe namaphutha nakho konke okunjalo nentamo eqinile ukuthi uNkulunkulu wabonisa ukuthi yena umusa wakhe omuhle awuqalile uyawufeza. Ngakho ke namhlanje umphumela lokho ke yokuthi bona ke abahloniphi imithetho kaNkulunkulu phela ngoba nakho nayo benzela izinto ezinhle. uJehova sesembusele vele isithembiso sakhe sokubakhulula ngempela wabakhulula njengemisebenzi yakhe emihle, okwaboke manje sokuthi balalele uNkulunkulu ukuze konke abakwenzayo kube kuhle bese kuba usindiso ke. Ngakho ke lokho kubalekile ke uJehova kusho umphumela ukulalela uNkulunkulu kuba ngempela yilona ke usindiso. uNkulunkulu uyasindisa ngomusa bese loba enhliziyweni zethu imithetho yakhe ngomoya wakhe osinikeza amandla okuhlonipha imiyalo kaNkulunkulu. Bakithi ke asivaleke indaba ngokuthi nje la egcineni siyasabona ukuthi nje umthetho iwona oyi-dictator of sin. Ngamanye amagama sikwazi ukubona isono sistrace nganxa yokuthi khona umthetho, kuphinde futhi umthetho ube i-standard of righteousness kaNkulunkulu. Ngamanye amagama ngaphandle komthetho kaNkulunkulu we can't even tell ukuthi yini isono, and ngaphandle komthetho kaNkulunkulu we can't even know the standard of God's righteousness. Leyo ndawana engiyitholile lapha ke, then a bigger picture ke engiyitholileyo ukuthi ngalokhu ke emqondweni ke sesiyabona ukuthi kusukela ekuqaleni kwaye khona ulizwi wabe enguNkulunkulu, ulizwi wabe enoNkulunkulu ekuqaleni. Konke kwenziwa ngaye, ngaphandle kwalizwi akukho okwenziwa. John 1:1 kuya kubani kuya ku3. Kunezibalo ke lapha bakithi engihleka na kuyibiza ke, kodwa nje kukhunya ukuthi kunama 2 trillion galaxies ayiwona ke aphethe umhlaba. La sivela khona ukuthi ke 100 billion stars comprise each galaxy.
hey igalaxy ke umthala la kuhamba khona isixuku seyinkanyezi kuthiwa ke lezi ixuku zeyinkanyezi ke ziningi kakhulu kodwa ngasinye kubonakala kuneyinkanyezi ke ezingu ubana 100 billion 100 billion not just 1 billion 100 billion into ngempela eningi kakhulu kunezibalo ke lapha nami ngihlala kuzibiza ke khona abanye o2 trillion galaxies and then ama billions lawo bese kuba khona ke inamba ewu200 nabaqala ngo2 bese iba nozilo ke aba u23 hey mina ngazi ke ngayifunda imese engekho lento mathematics ngesikhathi sami ngedlala azange siyifunda ukuthi mhlawumbe yayikhona kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe yena usestillion ke lo mangibuka nje kuthiwa kuNkulunkulu ke mukhulu kangako ke bathandekayo ngokuthi ulwazi olungaka lolezi inkanyezi ezingaka ayilawulayo kusho ukuthi ngempela mkhulu kakhulu uNkulunkulu kumele ukuthi akhonzwe njengoba ke sengishithi usesule ekuqaleni uNkulunkulu kade evele ekhona wazehlisa ke uNkulunkulu wazoba ingane engumuntu wazophila impilo engenasono wafa esiphambanweni ethwele izono zabantu necala lenhlawulo yabantu ngenxobo babo kuze abanikeze isithembiso sokuphila okuphakade ngalamazwi ke bakithi ke asivalekele inkozo ukuthi nje ke sekuzwakele konke ke nakuphela kwendaba mesabe uNkulunkulu ugcina imiyalo yakhe ngoba lokungoko abantu bonke khona nokwahlelo Jehova awusisa khona ekugcineni nokufihlwe noma kusobala yokwahlelwa ekugcineni eshomushumo esahloko se12 ivesi ka13 kodwa kubaleka kakhulu seseza iningi amaqiniso esembulekile ukumhlonipha uNkulunkulu ukumnikeza udumo nokumnikeza indawo inkosi ibusekela amazwi kaJesu oba manje naphakade amen siyakhuleka ngamandla lakho Jesu thandekayo sicela usiphamale ukugcina imithetho yakho nanga ufuthi umusa wakho usindise ngokusindiswa kwesiqiniselo imithetho yakho baba njengabantu abasindiswe ngawumusa koJesu siyakhuleka manje naphakade amen.